Welcome to Dokotela Ncekeza podcast. Okhulumayo nguDokotela Ncekeza. Unjani mfowethu? Hayi ngiyaphileka bhuti ngezokwena. Yebo. Cela uzintroduce kubabukeli. Usho igama nesibongo nokuthi uphuma kunendawo. Yebo lo okhulumayo uvele enkosini wakaSikhakhane. Emakhaya la ngisuka khona ngowaka Nongoma. Ngumtsitsi waka Nongoma endaweni yakwakhetha umthandayo. Kodwa manje ke ngihlala la eNtuzuma kwaB. Okay. Ulethwe yini namhlanje mfowethu? Eish, bhuti wami. Angazi ngayiqala ngiyithini le ndaba. Hayi akulula kodwa njengoba sengisithathile isinqumo sokuthi ngibhalele la ekhaya ingoba ngifisa ukukhululeka nami yabo. Kunzima bhuti wami. Kodwa nje engingakusho ukuthi kahle ngumuntu ogijinyelwa imizwa yabo. Nginokuthi bhuti mangihleli nje ngikhanyelwe nje bhuti yabo. Lokho omkhulu kodwa ngiwafuna isidalo amantombazane. Angwafuna amantombazane. Lo mkhuba ke ungilimazile kakhulu ke ngoba uzezwa ngiholelela ukuthi ngilale nazo zonke izilwane ezisegcekeni ekhaya. Mawuthi awafuna amantombazane uyisitabani? Hayi bhuti, angisona isitabani ukuthi ngiyawasaba. Ngiyawasaba. Hayi ukuthi awafuna. Ngiyawasaba. Ngifike ngibe nawo lo muzwa loyo ukuthi hayi ngelokhonje intombazane. Kodwa manje make yafika eduze kwami angifuni ukuthi ihlale eduze kwami ngixhuma ngazi ukuthi ngathi ngibonani angifuni nje into engiphathelene nentombazane. Eish. Ayi lokho kungilimazile ke bhuti kakhulu nje. Ngoba kuze kwagcina so kwenza ukuthi ngilale nazo zonke izilwane ezisegcekeni ekhaya. Engingabalelwa khona inkukhu dokotela ngilalile nayo. Imbuzi, isikapho, nengulube. Ongangokuba nenkomo dokotela ngicine sengilala nayo. Kuphi la ohlala khona manje? Emakhaya. Ngumfana ngithi ukhulela emakhaya. Ngikhulela emakhaya. Ngize ngafika la eThekwini last year cause bengifuna ukusondelela i-tertiary njengoba sengifunda eDurban University of Technology la eDUT njengoba sengumuntu ofunda khona. So into ebanga ukuthi ngisuke emakhaya ngoba bengifuna ukusondelela iVarsity yabo cause njengoba ngineminyaka 18 nje ngenza unyaka oqala nje khona eDUT. Alright mfethu. Woza naso istory sakho siqale uqaleni uthi kwenzakala kanjani manje uthi ugcine ulala nazo lezi ilwane njengobusho. Yabo siqale nje uqaleni. Babukeli kune-account ku-TikTok eposta ama-videos wami. Lo muntu ntshontsha ama-videos wami from YouTube ayowaposta ku-TikTok. And uma iposta le video uyiposta iphelele nje. Uma ukuthi ku-YouTube i-1 hour uyiposta i-1 hour na ku-TikTok. If ukuthi u-30 minutes uyiposta full nje u-30 minutes. And lo muntu uyangifollowa. Maye ngibona nje ngirelease ngiqeda nje ukurelease ivideo uyithatha same time ayoyiposta ku TikTok. Ngicela niyomreporter i-channel yakhe ivalwe. Ngiyabonga. Kodwa before uqhubeka babukeli nginenkinga la. Kunabantu abantshontsha ama-video wami from YouTube ba download bawa record angazi bawantshontsha ngani ama third party softwares. Yekeni bafethi lento yokutshontsha ama-videos wami. I do not permit any usage of my video howsoever. Anginandaba ukuthi uyokhomenta, anginandaba ukuthi wenzani. Yekani ukutshontsha ama-videos wami niyowafaka ku TikTok. Ukhona nje ontshontsha ama-videos wami atshontsha i-full video ayoyifaka ku TikTok wakhe. I-video ishaya cishe 1.6 million. Mina la uthola ukuthi ku TikTok ino-50, ku YouTube ino-50k views. Yabona nje ubulala umsebenzi wami lona. Akona umdlalo lo engiwenzayo. Iyekeni bafethi into yokutshontsha i-content niyoyipostela yini iposta khona. Ekugcineni ngizocopywriter mina. Yabo ngizocopywriter and if ngibona ukuthi i-process is slow ngizothumela abantu ukuthi bayokureporta ngobuningi ukuze baresponde ngokushesha abantu baka TikTok or whatever Facebook. Yekeni lento yokutshontsha ama-video niyozenza commentator ngale khona nabanye abazenza commentate umuntu utshontsha i-video yami u5 minutes wonke. Ningayenzi bafethi leyo nto. Thatha le video eku TikTok engiyipostile
noma uthathe le video already ku-Facebook engiyipostile la ku-YouTube ungaze uzorekhoda la because ngidinga abantu ukuthi bazowabuka khona la ku-YouTube. Yekeni bafethu into yokutshontsha i-content. If you are interested uqala ne-podcast, phone ucele advice uku-advise and kulula uqala i-podcast. Udinga ifoni nosofa nje wasendlini. Biza umakhelwane azokuxoxela indaba zakhe uqedile. Iyona ke into oyidingayo ukuze uqale i-podcast. Yekani ukutshontsha ama-videos. I do not permit any of my content being used anywhere. Unless if i-channel yakho it's about news, SA news, what brief, SA what wonke ama-channel awe-news anginankinga because they know how to respect i-copyright yomuntu. There's something called fair use of i-content. Uthi nawe uma uyibona nje ukuthi you understand. Hayi ukuthi manje uthatha i-video yami 1 hour uyoposta ku TikTok. Uthatha i-video yami 1 hour uyenza ama-part 1 part 2 ngalo Facebook. We don't have that right. And mase ngibuya ngizocopyrighta mina. And if it's a slow process ngiza ne-team yonke la from YouTube. Stop lento eniyenzayo and if ungazongiblock ngizokubamba ekugcineni. Ucaba uthi wena wedwa ukwazi ucreate a second channel, a second TikTok or a second Facebook. Nami nginabantu abasondelana nami abazongitshela ukuthi i-content yakho iyapostwa la. Yezinto yakhona. So kunabantu ukuthi ublockila ubone. And abayenzi kumina kuphela lento bayenza kuwo wonke ama-podcast or whatsoever ama-content creator. I don't know if bona bayayithanda lento or mhlambe basuka beblockiwe because nami ngadiscover lento ngayidiscover late ukuthi kahlale sowablockiwe la. Iyekeni lento wafethu ukupost i-content yethu because right now ngizonizingela and ngizoni-copyrighta. Yezinto engishoyo. Iyekeni. Just delete my videos. Angeke umbone nje ngizihlupha ngawe. Delete ama videos wami uphume kumina. Yadana. Hayi lento lokhu delete i-channel, deactivate ama-channel just because of my video. Delete my videos. Ngeke ngizokhuluma nawe. Qhubeka ukutshontsha abanye-ke uma ukuthi bona bayathanda mina ngithandi. Ngiyabonga. Qhubeka mfowethu. Ngiyabonga ithuba Dokotela. Yeah. Shuthi njoba ngike ngasho ukuthi ngumfana okhulela endaweni yasemakhaya. Lapha kwaNongoma ke ekhaya kumuzwa kwaSikhakhane bayawazi ababukeli na kanjani umuzi omkhulu nje. So njoba ngike ngasho ukuthi bengihlala nogogo umkhulu usisibama abadala nobhuti bama abadala. So besingahlala endlini eyodwa mase siyolala. Ugogo nomkhulu bebelala endlini enkulu. Bese kuthi usisike into ethi intombazane nje benendlu yayo nabafana belala endlini yayo. So mina ke bengilala nabo bhuti bami abadala endlini yabo ekuthiwe ubhuti bami abadala. So ona Dokotela ngikhula yezo. Ngikhula yabo makudlalwa bengafuni ukudlala nentombazane. Make nje kwathiwa uzoba nentombazane emidlalweni benginyanya kabi bengicasuka nje ngigodoka ngithi angifuni into ezongihlanganisa nentombazane. Imidlalo le yolokho nje omadlwane le edlalwayo uhlaphe kuthiwa omunye ubaba omunye intulo khonje umama. Mina bengisho kahle ukuthi angidlale lo mdlalo bengivele nje ngikhetha ukugoduka. Usaba nje amantombazane. Ngenxa ukuthi ngisaba amantombazane nje. Intombazane mayike yayo eduze kwami ngazi noma ngibona isilwane thizeni. Isasendle ngivele nje ngingafuni lutho. Ay lento ke yagcina ke ngokukhula ke lengiyebanga ukuthi ngicabane nabangani bami abafana. Yabuza ukuthi indaba mangisidlala mina ngafuni ukuthi ngidlale nosisibabo ngoba mhlawumbe amantombazane abanye osisibabo kuthiwa mina nginamamodi. Ay bagcina nje sebesho ukuthi hayi abasafuni ukudlala nami. So ngigcine sengumuntu ngagcina sengumuntu ohlala ekhaya. Yes, ohlala ekhaya Dokotela. Sengihlala ngedwa mabehambile nje ekhaya ngidlalele ngedwa nje. Lokho kungilimazile Dokotela ngoba bese ngigcina sengiba neminye imicabango engalungile. Dokotela. Engangokuba Dokotela mangihleli ngedwa ngivele nje ngiqhanyelwe nje. So mase ngiqhanyelwe ngizocabanga into engcolile vele. So wathi ngelinye ilanga Dokotela omunye wabobhuti bami efike nentombi yakhe wafika nje
babefika ngihlele endlini phezulu kombhede ngizibhekele phezulu ayina ngempela angene lo sisi lo mayingena uyangibingelela angixhumanga kanje dokotela phela ngiyifuna ethi intombazane waphatheka kabuhlungu lo sisi wacakeka ukuthi yindaba lokhunja ungenzeni kangaka kodwa wabuye wacabanga ukuthi mhlawumbe ubaba ngithusile ngokuthi bavele bangene ngingabalindele bangena dokotela ngazohlala la eceleni kwewindi elokhunja kwalo indlu yethu kwayinovrandi ngaphuma nje kuvrandi ngahlala eceleni kwewindi iwindi lalivaliwe mangihlala eceleni kwewindi ke ngezwe sekuvalwe isicapha ngezwe ukuthi sebedlulile abasaxabene akayisathukile intombazane leyo ukuthi abasaxabene ngezwe ukuthi khona ilokhunja khona umsindo ekhala ngawo le ntombazane la ngaphakathi kanti lo msindo uyangichaza mina and mayikhala ngalo msindo lona dokotela ngiqhanyelwa mo nobhuti wakho la no banobhuti wami phezulu angezwe lokho eshilo ulokho nje ubhuti wami la ngaphakathi ngiyakuthanda baby lokho eshilo ngalo msindo lokho nje intombazane ungichaze lo msindo ayikufika isikhathi sokuthi bayaqeda ngivele ngisuke eduze kwendlu ngoba angisafuni ukuthi ngibone le ntombazane mangisuke eduze kwendlu ngendlini enkulu ngifike ngizivulele iTV ngizibukelele iTV ayahamba ubhuti wami abayiphelezele le ntombazane ludlule lelo usuku bhuti shothi ke la ngalimbe bhuti angithi yazi ke emakhaya kunezicansi lezi lokhunja ucansi lolu ukuhlala kulona mhlawumbe mangabe nizipholene ngizithathele ucansi ngihlale la eceleni kombhede ngihlale eceleni kombhede endlini yethu akho umuntu lapho akho umuntu la endlini yethu ngale endlini enkulu ukhona ugogo nomkhulu ubhuti bama abekho bangithi bayathanda vele ukuzula okay osisi bami ke babefunda ilokhunja evet ngabanga ukuthi isegoli ya babefunda khona ngihleli ngibheke phezulu bhuti ngangithanda ukuthi umuntu ohlala ebheke phezulu ngivele ngikhanyelwe mangikhanyelwa bhuti ngicabanga into engcolile mangikhanyelwa shuthi ke kuvele kungena inkukhu mayingena inkukhu ingena ishone ngasemsamo iyabona ukuthi angiyakazi mina ngizibhekele phezulu nje kodwa ngikhanyelwe selimile ibhlukwe impela ungathi itende ingena inkukhu ishone ngasemsamo mayishona ngasemsamo fika umcabanga ufast ukuthi try olokhonje ukuthi uthathe nayi experience enkukhweni ngozibe lo mqondo ukuthi hayibo singaze ngilokhonje kuba into efast nje bhuti kuba into efast ukuthi angiyenze lento enkukhweni ayivele ngisuke qala angithi inkukhu vele isemsamo ngilunguze eminyango ngibheke kuvrandi ukuthi akabekho ngiyacabanga ukuthi ogogo babe abantu abajwayele ukuthi babukele iTV benomkhono ngivele ngivale isicapha ithi yakhala inkukhu ngivele ngiyibamba umqala ngisondeze kumina ngikhumula ibhlukwe fast ngenzela ukuthi noma abe bayabuya obhuti bami bangangibhaqi ngenza lento le ngilikhumula ibhlukwe bhuti ngithatha ulokhunje umunwe wami ngithi ukufaka lapha elokhunje lelo esibumbeni senkukhu ngifake la ngemuva ngithi ngiyawufaka umunwe wami ake ngithi kofudumala kangaka manje kodwa ngiqhubeke lokho ngingufaka ngezwe ukuthi hayi kufudumala kamnandi ake ngitry ukufaka into yami ecijile kufika kulowo mcabanga ukuthi akutry ukufaka into yakho ecijile uze ukuthi lokufudumala lokho kuzofudumala kanjani nelokho nje mase ufaka into ecijile yakho vele sengilikhumulile iblow ngivele ngiyifaka into yami ecijini ngizizwa ngathi bhuti ngikwenye indawo ngenkukhu ngiyibambe kanje inkukhu ibambe emqaleni ibambe ngifaka ngizwe kufudumela ukuthi hayi khona kufudumele kamnandi ngathi kuvulelwe iheater
ngithi ukuyikhipha ngiphinde ngiyibuyisele lokho ngiyidlalisa kanje iyakhala inkukhu ngiyibamba umqala ngenzela ukuthi ingalokho ikhala ngoba umkhulu wayinale nto ukuthi makhala inkukhu agijime mhlawumbe athi sibona inyoka agijime aphume ngiyibamba inkukhu ngiyidlalisa inkukhu udokotela ngiyeza ukuthi ngizwa ngathi khonto ezayo lokhunye ngathi ngiphisa ukuchama yabo udokotela ngivele ngiyidedele inkukhu ngivula isicaphe iphume ebaleke ngithi ngiyochama hawu kwangaphuma lutho pho ngilokhunje ngibuye ngihlale lapho shuthi ke kuhambe udokotela mhlawumbe lokhunje kwaphela isonto ngilokhu ngiphindi lo inkukhu le ngizwe inkukhu kuthi ngenye imini siyosenga angithi njengoba ngeke ngasho ukuthi umuzi omkhulu lapha ekhaya kwaSikhakhane umuzi omkhulu so sinazo imfuyo awusho ukuthi wayiphinde inkukhu njalo inkukhu ngayishaya isonto lonke ayishaya isonto lonke lokhu uyenza lento obuyena lokhu ngiyenza lento ngiyase ngigada nje ukuthi sezilele yini ngiyibambe ngitshela ubhuti bami ukuthi ngisayi toilet ngikinye emqaleni ngihambe ngilokho nje vele kwangakhiwa endlini yazo ngiyibambe ngile toilet ngifike 1 2 mase lento iyayingiqaka ke lento ukuthi vele ngiphisa ukuchama ngizwa ngathi ngiphisa ukuchama impela kodwa usizwa na ukuthi kuyashisa la ngizizwa ukuthi kuyashisa impela kwathi ke kwakuyinini ngiyacabanga ukuthi kwaku-April kwaku-April mhlaka 6 kwaku-April mhlaka 6 ngisakhumbula ngisho idate kwaku-April mhlaka 6 nganginawo futhi ngangisana 13 yonke lento lomkhuba lo ukuthi ngilale ngilokhu nje inkukhu ngikwenza sengina 13 uqala una 13 yeah kwaku-April mhlaka 6 impela shuthi ke manje ke siyosenga lokho nje isibayeni sembuzi lo imbuzi zasekhaya zisengelwe isibayeni ekhaya into ayisengelwe eminyango yabo ngoba kweminye imizi bayisengele eminyango mhlawumbe masenga bhuti ngiyabona ukuthi abanginakile labo bhuti bami esisenga nabo cause kujwayele ukuthi kusenge umkhulu akasayingendonto kuba emina nabo bhuti bami so kufika umqondo bhuti angithi njengoba ngike ngasho ukuthi ngumuntu ovela aqhanyelwe ngithema ngiqhanyelwa kwafika umqondo ukuthi angitry ukuthi ngifake umunwe wami la ngemuva embuzini ngithi nangempela ngifake ngizwe ukuthi kuzoba njani ngizwe kufudumele kakhulu kunenkukhu ngifake so manje emqondo nami sengilangazelela ukuthi ngifaka into ecijile straight lapha ngoba ngizwile ukuthi khona angathi kumnandi mangabe ngifaka chithi ukushisa okudliwe okwenkukhu inkukhu ayiboni lutho lapha embuzini shuthi wena dokotela impela lokhu ke njalo masisenga ngufaka umunwe ngigcina sengibatshela ukuthi ngeke manje sengikhulile ngathi sengineminyaka u14 ngase ngineminyaka u14 ke lapho abatshela ukuthi sengikhulile phela manje ukuthi ake nami ningiyeke ngiyosenga ngedwa wona wakhuthala ngawumuntu okhuthele mangihamba ke ngiyosenga ngafika esibayeni sazi lokho nje imbuzi ngisenga ngiqede ngibeka ubisi lapha isikhathi ngisenga ngiyawufaka umunwe lapha ngiyezwa lokho nje ikhale kancane kodwa ngiyezwa nje ngilokho ngisenga ayivele ngisuke ngibe ngiyibamba ngibambe impondo le lokho nje imbuzi dokotela ngifaka into yami ecijile ngifake ngemuva kwimbuzi ethi yakhala banganaka vele ukuthi ikhalelani because ngangeke ngikwazi ukuthi ngithi ngiyibambele imbuzi lana ngibe ngiyivalile lokho nje ukuthi ingakhali
Yeah. ngenza ukuthi ngisheshise dokotela unaso-ke leso sicefe sokuthi ngivele ngiphise ukukhama. Ngangakazi lutho ngithi lapho angumuntu nje ozithithizelayo yabo. So angazi ukuthi kwenzakalani nje mangivele ngiphisa ukuchama ayi sizomela uyeke lapho ke. Ngangakazi mina ngivele ngihlaphe ngithi ngiziphisele ukuchama nje. Ayi ngiyikhiphe lokho ngikhiphe into yami ecijile ngigqoke fast ngithi ngigijime nangempela ithi hawu kungachameki kodwa. Ayi lokho nje ngizwele ukuthi kumnandi kakhulu lokhu kwembuzi. Manje sengifuna ukuthi ngiyenze njalo lento. Engayihlaba imbuzi dokotela cishe kwaphela unyaka. Lokhu nje ngiyiphinda. Makuthiwa kuyosengwa nje imina phambili kwase kwaziyo ukuthi imina osengimbuzi angifuni umuntu ozongibangisa. Imina ngithi la spawn vele ekhaya so ngabatshela ukuthi abakhululeke so vele nabo ke ba abantu ababuye banqene ukuthi benze izinto kahle imina othunywayo. Ngayihlaba imbuzi dokotela waphela u1 year. Ngeza ukuthi seyangibhora imbuzi. Ayingayiyeke imbuzi dokotela. Ngeza ukuthi seyangibhora angiyeke. Ake ngithi kuyotrya ngasesilokhunje esibayeni sezigaba ngoba manje isibaya sezigaba into engangisithanda ngayo sasicashile kunalesi sembuzi. Ayi athi ukuthi ke ngiyotrya ngala ngeke ngiyeke imbuzi waphela embuzini ngaze ngibanjwe. Ngoba nje ngenye imini ngacishe ngabanjwa ugogo ethi ufuna ukungithuma ngisasenga lapha. Ngagqoka fast ngalokhunje. Wagqoka fast. Ashuthi ubukhumula wena. Ibhluke nje belisala emadolweni nje. Sele emadolweni. Yeah. Konke ni-under kusala emadolweni. Alright, ube ready nje. Shuthi wathi ugogo mayethi wevele. Yeah. Qhamuka. Ngemuzwe ave ngayidedela lembuzi. Kuba naye ke wacabanga mhlawumbe ngoba phela umuntu omdala wayezobuza ukuthi hawu. Mhlawumbe mayisengasizwe istory ngabona ukuthi futhi lo muntu waye ingakho ngathi mangiqhamuka imbuzi ikhala wathi mayidedela yathula futhi wayenza lo mkhuba lo. Ayi bese ngumuntu ke ngaleso sikhathi ke ngayi umuntu oyezigabheni ke manje. Oyisigabheni. Nakhona futhi ngabatshela semtingi ukuthi hayi yekani manje ukusenga imina ozosenga into enisengangisiza ngayo enkomeni. Imbuzi izigabhu zizosengwa yimina. Benisenga isigabhu. Yeah bayi besizisenga ezasekhaya. Besizisenga. Alright. So ka umuntu ofuna uku-experience isigabhini manje. Ayi shuthi ke ngingene endlini yazo. Athi mangithi ngingena endlini yazo imili ingqamo ngabona ukuthi izongiginqa ngempela. Angangeni la kuyimina le. Olesilisa le. Ingqama lesibile kuyiyona esilisa. Le nje yeah. Ngicabanga ukuthi waphela ngiyasikalela nje lesigabhu ngizomisa kanjani. Yini enolaka le nqama le. Wawuthi mawuvula isicapha nje ibiza ngqo kuyo kuwena. Engafuni lutho. Ngangumuntu onamaplani ke. Ayingavele ngahamba ngawubheka ulokhunje inkuni eminyango. Mangibuya nenkuni ngabuya nje nelokhunje nokhuni lelisandukanyana. Ugodo nje. Ugodo nje. Ngathi mangingena nje ngabe ngiyikhomba ngalo. Ayibona ihlehla ngenzela ukuthi nje ingaze ilokhunje ngijwayele kabi. Ingazi lokhu ifuna ukuthi iza kumina hayi. Ivele ngisabe nje. Ihlehlisa nje yamale. Ngakhetha esinye kokukhona esinye isigabhu ke esinonile ke. Sasinamagama ke ilokhunje imfuyo zasekhaya. Kwakuthiwa uyogurt. Athi ngithi ngiyabheka uyogurt utebuzela kanje. Ngiyabuka ukuthi uyatebuzela. Ngithi ngithi abheka isibumbu sakhe impela. Kuzomela ngimthole uyogurt. Sibovu tsephu. Ngathi sangibiza sidoza la wena. Ayi.
athi ngeke uyogathi kuzomela ngimthole bhuti. Ayi ngavele ngadonsa yena ngidonsa umlenze sibamba ngayibamba umlenze yathi yaqhamuka lenqamu ngabe ngiyikhomba ngenduku yabona ukuthi angizoyishaya ngempela. Yanaka lezi ezinye kulokho ikhothana nezinye. Ayi imbambo yogathi lapho angisafaka umunwe ngoba phela manje asengiyabona ukuthi leyo munwe ayisasebenzi ngcono nje vele ngiphonta into ecijile futhi lana ngiphakathi kokufa nokuphila ngiyoyithatha nini induku lapha mayithi yeza lenqamu ngcono vele ngiyibambe nje. Bambu yogathi sondezela kumina. Awu njengenjwayelo iblowe la. Ayijikela phakathi into ecijini. Jikela phakathi. Ngathi mangijikela phakathi. Ayi bhuti. Ayi dokotela impela hayi. Hey ayijikela phakathi ngezwa ngathi nje ngikomunye umhlaba. Uyazi makuthiwa useGibhithe wena bhuti. Kwaba ngathi ngikhona. Ngimjikijela uyogathi ngimjikijela ngayijikijela into ecijile ngayijikijela into ecijile. Engezwa kumnandi kakhulu bhuti. Ngezwa ngiphisa ukuchama ngathi hayi ngeke angeke yochama vele mangife ngiphisa ukuchama ngithi mase ngiyochama kungachameki. Angimjikijela uyogathi ngamjikijela. Ayi kwaba ngathi khona into engibambayo ke manje bhuti. Othi ngishokho ugesi. Lapho emqondweni wami ngiyasaba ukuthi njoba ngishokho ugesi njena mawukuthi lo gesi ula endlini le ngqamo mayiza ngizomelana kanjani nayo njoba sengishokho ugesi. Kanti ngedlozi lami ingqamo engasanginakini. Shuthi mangishokhe ugesi hawu ngizwa ngathi khonto ephumayo kumina. Ayithi phela ngikakazi lutho. Ngizwa ngathi khonto ephumayo kumina. Ayi mayiqeda kuphuma lento ngizwa ngathi angisekho interested ekwenzeni lento. Ngize ngifunge ngomqondo ngithi hayi ngeke ngisaphinde ngisidle lesikapa. It's all right. Mhlambe ngangisho lokho bhuti kudlule 2 days. Buyele kusona. Ngibuyele kusona. Ngibona ukuthi hayi. Khona impela hayi simnandi isikapa. Shuthi nje mina bengusengumuntu nje ufuna uexperience kwasana isilwane. Ongangokuba bhuti ngishinyowa ngase ngiyisho ukuthi mengaqhamuka ngingangena kuyona. Wayibamba. Enkomeni ke ngiyithola kanjani? Inkomo ekhaya nje uba ngishilo. Isifuyile. So kunenkomo oyayihlala yodwa ngoba yayigula inenkinga yokugula. Angisazi lesa sifo basisho nje ekhaya. Lesa sifo lesiya. Yayinenkinga yayinaleso sifo leso. So uyayihlala yodwa ayivalela yodwa endlini yaso. So mina ngithi ngihleli futhi athi njengoba ngumuntu ohlala ngedwa. Manje ngahlala ngedwa nje phela ngiyaqhanyelwa. Ayivele isho lonto ngiqhanyelwa. Ngithi hayi. Angikaze ngiyithole inkomo. Ake ngizame inkomo. Futhi leya izonginika kamnandi wavele iyagula. Ayi. Nangempela ngilinde ukuthi umuntu onamaplani ngangibheka ukuthi ngoba ngikazi ngibanjwe ngangibheka ukuthi ubani ongibonayo mangithi ayi akekho ongibonayo vele ivalelwe endlini yayo yodwa lezi ezinye zisesibayeni ngiye kuyona inkomo nganginakho ke kodwa ukusaba kwenkomo ngoba phela akulula inkomo uthi mhlawumbe ngizothi ngithi ngayifaka into yami ecijile ivele ivule ke kuphela ukugula. Ayi shuthi mangingena wena dokotela angithi phela nginalokho kokusaba anginaso isibindi ngaleyo ndlela. Ngimile ngithi mangime eminyango nje ngiyibona ilele phansi ilele kanje ilele ngecala ngecala umsilo uluthe base sibumbukazi lapha ngithi mangiyaqhathanisa esibumbene eseke ngasidlula kusona ile senkukhu ile sembuzi ile sesikapu asikho sifika lapha enkomeni ngibe naleyo tuthi mhlawumbe nje ubumnandi bulapha obuningi vele ke asikho asikho sifika la kanjani usize
ayusize yayisiphethe leya nkomo lokho nje uJolwane ayeyisiphethe isibumbu uJolwane igama lelo nkomo egoli awesiphethe isibumbu awuthi uyafika nje silokho nje unenebula into angathi ithi yakubiza ithi ungiyekelana uza la ngathi ngeke ngimiyeke uJolwane ngeke ngimiyeke nginamaplani nginjalo ngafike nje ngaguqa ngedolo kanje umsila vele uthe azizama ukuthi ngibambe ngibalansise kahle angisafaki umunwe njalo jikjela into yami ecijile ayijikjela into yami ecijile ayijikjela into ayibhoti ayijikjela nangoke phela lo gesi kojwayele ukwenzeka ngazi ukuthi ugesi wani phela ngithi ngangakazi lutho hayibo khonto engimbamba hayi ngikhipha into yami ecijile kuba ngathi angisekho angisafuni ukuyokwenza lapha kuba ngathi uJolwane uthi ngicela ungiphinde futhi kuba ngathi usho njalo kumina mase ngithi ngifike nje ngimshaya mase ukuthi ngiyophuma umnyango ngathi uthi cela ungiphinde buye ngijike ngizoguqa ngedolo lapha yana ke engase ngenzela ukuthi noma ngingabanjwa ngisenandaba futhi angisenandaba guqa ngedolo ngimphinde uJolwane futhi ngimphinda nje enjoy lento engiyenza la bathi behambile nje mina nje ngidelele noJolwane kwavele uyinto ehlala egcekeni uJolwane ula nje ngamphinda kusukela ngamshaya u2 years ke yena yeka sengina 16 Jolwane ngamya ngina 16 ngabona ukuthi hayi ake ngizame ingulube ke manje ake ngizame ingulube manje ngangigalela ukuthi yabo engikhohle ukusho but ngase ngine timetable ukuthi kuleli sonto ngidila nembuzi kuleli linye isigaba kuleli linye uyena kuJolwane bese ke sekuzoba ingulube lezi ngishoyo manje inkukhu angisayenzi lutho inkukhu ngabona ukuthi ayikho indaba yayo ayi ngcolisa isishebo hayi gcwalisile hayi ngabona manje ke engulubeni ke hayi ingulube ke yayibuya ingicike ngoba ingulube ayizithandi ngulube fica igcwele udaka shuthi kwathi ngenye imini ke kusakhona ogogo babekhona ke lapho kukhona umuntu bengabi khona babone ngayithelela amanzi ngulube kanti abazi ukuthi ngiyithelela amanzi nje ngenzela ukuthi iziclean ntambama ziyakhana ingayithelela amanzi ilo ingulube dokotela yabhoqoza emanzini ngiphinde ngiwachithi lapho ngiphinde ngifaka amanye kanti ugogo bazothola ucingo benomkhulu ukuthi kumele baye emcimbini womunye umngani wagogo osehluhluwe so kwaphoqa ukuthi bahambe baye khona ayi obhuti bami ke phela njengoba ngishilo ukuthi abantu bentombi nje ubathola kancane ekhaya osisi ke basevethe vele sesibama ababili basevethe obhuti babe bathathu ayi mabehambile hawo ngihlale ngenzela ukuthi noma kufika hlapha umama wakamakhelwane afika ngaboni lutho futhi kwathi la ngo6 kwakuyisebusika kuyashesha uba mnyama ngingene sengiphethe ithoshi lazilala khona elokhonje ngolubanini yazo elokhonje ingolube ngangena bhuti ngikutshela ukuthi mangingena hayi ngangena ngisenandaba angitshela lokhu ngibhekani mina ngithi phela vele yabo ke ngaqhanyelwa manje ngivele ngigijinyelwe imizwa kakhulu ukuthi yabo ayi mangingena bhuti angena ngaqonda ngqo kuyona afika ngayibamba ingulube engayifaka into yami madoda ngayifaka into ecijile ngayijikjela bhuti ayijikjela bhuti
athi izingulube ngayijikijela lezo ziseceleni zithi zifuna ukungiphazamisa ayibo bonke kuba ngathi kumina sinomona yabo ijikijela bhuti ngayijikijela bhuti engangokuba ngabona ukuthi isibumbu sengulube silanda lesi senkomo ngoba ngaze ngathatha isinqumo sokuthi uyazi ukuthi umuntu mayisukala intombi ukuthi ngiyazala manje izikabhu nembuzi hayi ukuthi phela ngalitshela ukuthi ngiyazala ngaziyeka nje yabo njengoba usuku uziba intombi yakho ngaziba bese ngidila nenkomo ngidile nelokhonje nengulube kuyikona nje ngidila nakho ukuthi namhlanje ngishaya ngoba izona ezingijabulisayo hayi uzukushisa lapho ayi kwangathi nje kuvulelwa iheater yabo mangithi kuvulelwa iheater hayi budayi shuthi ke angithi njengoba ngilokhu ngihlala ngedwa mabehambile emini njengoba phela ngumuntu ongasathanda umuntu ngoba bathi ngiyazenyeza ngamantombazane awokudlala nawo ngithi mangicabanga ngithi hayibo akho ngathi ngenze iphutha la ikati angaze ngilenze lutho kanti mhlambe limnandi ukudlula zona zonke lezilwane vele bathi into encane iyona emnandi ngifuna uexperience lokho ke mina ukuthi ikati angaze ngilithole nenja ke angithi phela izinja ziyenza phambi kwethu lento ziyagibelana ngibona ukuthi mhlambe mayingezwe yami into ecijile ngoba phela ngiphethe imana kwabo masivukile hayi shooting nangempela ke kangumuntu angithi ujwayele ukusala ngedwa ekhaya lokhonje ugogo mabehambile baya ensimini benomkhulu nala abafana ke ingane zabafana zihlala ekhaya kobhuti bami njengoba bengahlali emakhaya ilokhonje ekhaya bezizulela shoot bathi behambile baya ensimini ugogo nomkhulu hayi ishinke mani ngilambile manje ngisuke ngihambe ngiyokwenza ukudla mangenza ukudla le ikati livele lingene ligijima sasinekati elilodwa lingene ligijima nyawu phela liyangikhalela lifuna ukudla uthi ufuna ngiliphe ukudla mahala lizongikhokhela ngani angivele ngiyenze lento hayi ngithi ngiyasho ngenhliziyo ukuthi hayibo licabanga ngiyaliphakela nje ngiyasho ukuthi licabanga ukuthi mhlawumbe ngiliphakela ngoba ngilithanda mina ngiyazazi ukuthi ngibhekeni mina ufunani hayi ngiliphakele dokotela ngiliphakele lathi lisaqala nje lisadla mhlawumbe lathi 1 lathi 2 ngabe sengiligqavunile ngesandla mangithi ligqavuna ngesandla ay dokotela ngingakenzi lutho kwakuyikati elidala phela ngingakenzi lutho athi mangiligqavuna ngesandla ngiligqavuna ngithi sengilisondeza la kulokhu nje kwinto yami ecijini la ngasaquli la ngikwebha la nangu umaka la ngikwebha khona nangu dokotela nangu kwejwa ikati yo vele ngayijikela le lokho nje lento ebona ishayeka phansi yophuma ngomnyango ay khitha kwayiloko kudla kanyanyana ukuthi liyangincisha selidle ukudla kwami ingakho nje ngavele ngakucithi shuthi dokotela ngalitshela ukuthi hayi lento yokuthi nawe uyitshela ukuthi utoto wakho uzongena la njoba ikati lelincane lingaka ay awunandaba nje asingesenandaba sekuba ngathi nje ingqondo ziyahamba dokotela ziyahamba yabo nje ngoba sekwadlula nje sengiyaxoxa ngilokhunya ngikhulekile ngoba sinto eseyadlula kodwa ngalesa sikhathi phela ngangisawumfana ozithithizelelayo nje yabo ya manje khona kusakhona lokho ngoba ngisawasaba amantombazane kodwa akusafani ay ngalitshela ukuthi ngiphinde ngilokhunje isilwane ngayiyeka inkomo ngayiyeka yonke into yabo nje kuba zizaza abantu inkomo nengulube angabe zabuza ukuthi hawu lona ngoba ubehlele sidla nje akasasidli ngani
ngoba azikwazi ukubuza azikwazanga ukubuza wayekiswa ikati ngayekiswa ikati ayila ngigwebha dokotela abuke hey ayingakiyeka kwadlula ba 4 months ngathi hayi ngeke phela ngilokhu ngilamba kangaka hayi ngeke inja nginayo angazi ngiyithole njengoba ngike ngasho ukuthi izimbili izilwane sezingisaleni inja angazi ngiyithole experience inja ngcono hayi inja ke ziyangithanda ke sivele zize kumina noma njengoba umuntu ohlala ngedwa ngilokhu ngibrusha la kodwa ngazi ngifikele nalo umcabango ukuthi ngingalala nenja hayi isigibelana phambi kwami singabona nami sengifana into ecijile yami lapha kodwa ngoba manje ngase ngifuna ukuyizwa lento ukuthi injani enjini yeah qamuke inja brush lokhunye hawo shukuthi ke njoba ngeke ngasho ukuthi ogogo nomkhulu abantu abajwayele ukuya ensimini bahambe baye ensimini ekseni bajwayele uhamba ekseni babuye emini sebezodla bahlaleke baxoxe phela njengabantu abadala haya eyabo ubhuti angisafuni ngakuykhuluma angazihambela ekseni azibuyele ngo10 ngaleso sikhathi wayehamba ekseni babuye ngo10 bobathathu nje usisike ngishilo ukuthi bayasevet so dokotela kwathi ke ngisele ngedwa futhi inja ngayibona ukuthi kufanele ngilokhonja ngiyithole nayo ngithi izinja zasekhaya zazintathu kwakumadanono kukhekhelembani kubuskhimingi umadanono ilesifazane ay ngirong mangithi mina babehambile obhuti babeyozingela ukuthi babevele bahamba babeyozingela ngabona mina kuyilona thube kumele ngilisebenzise ukuthi ngithole umadanono ngoba yena akahambe mayokuyozingela loyo ngivule kabetheni ngikhipha amadogmo ngifuna ukuthi ngiyomuphi lokho nje umadanono izazingalodla ukuthi izinja zasekhaya njengoba ngeke ngasho ukuthi isime kahle yabo hayi ukuthi ngiyachoma kanjani lapha kwasikhakhani kona ngimthelele lo umadanono ngimthelele eminyango kodwa ukudla ngikuphusha ngenyawo ngifuna ukuthi kungene endlini yakhe wangikwazi ukuyenza lento eminyango ngama sekumnandi kakhulu ucabange ngisathi ngiyenze sivele kuqhamuka umakhelwane yabo ngiyahlambalazeka ay mangikuphusha ukudla dokotela ngingene endlini kungena endlini ngimbize umadanono nangempela qhamuke seshaya umsini ziyangithanda vele yangithi izinja zasekhaya angena umadanono mayingena ngilokhu ngikuphusha ukudla ngikuphusha indlu yazo lezi zinja mhlawumbe yayinkulu mhlawumbe yayinganani yayithe ukuthi yabo ngeke ngikwazi ukulinganisa le kodwa ungena wena phakathi ngangikwazi ukuthi ngingene nami ngini lokho nje kwazi noma ngingami straight kodwa ngigobe so ngavele njengoba ngeke ngasho ukuthi ngumuntu onamaplan ngavele ngabona ukuthi hayi madanono kuzomela ngiguqe vele ngimude akuguqa mangiguqile amadogmo lapha ekhoneni uyadla impela mhlawumbe wayesayoqeda ke yena ukudla ngamlinda nje cause ngangisaba inja dokotela yalumi nje yalimaza awusayiplan hayi izilwanini engake ngalala nazo ngangisayisaba nje futhi ingakho nje ngangiyikhohlwa mayedla umadanono vele ngimbambe ngala ngemuva lokhonje ngimbambe umsila nguphamise kuba ngathi ngiyawubrush
akanakile phela lapho uyadla yena ngoba phela hayi ukuthi yabo uyazi ukuthi phela vele ngumnikazi wakhe ayingiboni ukuthi hayi angathi yavuma ibhlukwe phansi angigqoke imbadada ngaleyo mini imbadada ngumfana wasemakhaya ngithi ngigqoke imbadada ngagqoka nesinye isikhindi esasinembali hlisa ngasibeka la ezantsi hlisa neand bese ngagoqa ngamadolo ayi kanti angibuzanga ilangeni dokotela yabona usuku lwangaleyo yamindi liya dokotela ngisoze ngalikhohlwa ngathi nje mangiqala nje ngiguqile ngithi into yami ngiyayiphulula ngiyidlalisa lokho nje ndicijile ngiyidlalisa khona esibumbeni sakho uMadanone phenduka iyani uMadanone wangiluma la wabephuma angithi mina ngangisathi ngiyayiphulula ngiyidlalisa la esibumbeni aphenduka uMadanone ngiluma la yabo nje la dokotela nginenqeba la nginenqeba la isigodi impela ayi agcina lapho kulala nezilwane ngagcina lapho ngathi nje futhi shothi mangiqhubeka ngisangali ngizolimala cause njengoba ngeke ngasho ukuthi kwanyoka kuba ngangihlangana nayo senginale la demon lokuvele nje ngiqhanyelwe eqedeni ngingazazi nje ukuba ngathi phela ngilahlekelwe umqondo vele kuba ngathi ngilahlekelwe umqondo nadokotela yabo wayibamba ngangayibambi inyoka ngangayikenya ngize ngiyithole imbobo ukuthi likephi ke hayi shothi mangiluma uMadanone dokotela aphume ngikhale ngibitoza lapha endlini akusahambe kuphela ungilumile nginenqeba la yabo ngoba sekwaphola la kanti hlanhla leyo bazobuya abafowethu labo bhodi babuye sibeyozingela babambile nangempela babebambe lokho nje babebambe uqama hayi babuye inawo ke impela bezwe ngiyakhala kakhulu bagijima bangikhonzile phela bathi awu mntaka mawudliwa yini mabegijima beza laphana bafika ngiyabitoza ngiyakhala yini kwenze njani ngithi mina uMadanone ngilumile uthi hayi uyindaba wena ukuluma kanjani hayi ungalunywa inja ezalelwe kuwena ngoba phela lenja lena ikhulele kuwena ngithi mina ngazi bengithi ngiyamdlalisa wangiluma sengiligqokile ke phela lapha ibhlukwe ngoba phela bebezovele babone obvious ngagqoka nje ibhlukwe ngiyakhala khambe kodwa ayi yabatshela ukuthi hayi kubi madoda kubi bazama ukuthi bafonele iambulance hayi yafika iambulance nangempela shuthi ngaba nedluzi ngale yami kahle kahle yona dokotela ngoba iambulance yasheshe yafika ngakwazi ukuthi ngilithole usizo ayi yabo emva kokuthi ngidisho dokotela ngalitshela lapho ukuthi into ethi silwane nje phinde ngilale nayo yabo nje manje kusuke ngineminyaka emingakhe ngaye ukulala nezilwane 16 2 years ngasho nje ukuthi uphelele ngiye kulala nezilwane njoba kuna 18 manje kodwa kinga lento yokuyeka ukusaba amantombazane ayiyekini ngisawasaba amantombazane and lenkinga yokuqhanyelwa nayo ayiyeki nginakho nje ukuqhanyelwa shothi ke ngithe sengina 17 wena bhuti last year ngasho ukuthi sengina 17 last year kudingeke ukuthi ngizohlala la nogogo lapha eNtuzuma omunye ugogo wami eNtuzuma ngikwazi ukuthi ngisondelele eduze kwasesikoleni cause yabo njoba nje sengumuntu njoba ngenza unyaka oqala nje DUT ayi ngifike bhuti lento lokho iya ngokuqhubeka ukuthi lento ukuthi ngilokhu ngihalele ukuthi ngiexperience kahle nawe yazi ke bhuti ke abantu basemalokishini olokho nja bathanda ukuthi bagqokise noma kanjani so mina ngiyahalela ukuthi
ngizwe umuntu manje ukuthi unjani umuntu. Kodwa nginaleyo nto yokusaba cause nje ngumfana wasemakhaya ngisho ngifika abangithathanga serious cause nje umfana osuka emakhaya ngisho indlela engikhuluma ngayo nje ngumkhaya nje. Awunaso isitayela anginaso isitayela saselokishini ukuthi hey ngilabo bafana baselokishini lapha lokhu ngimisana nezithupha ngiyinkunzi yombhemu nje hayi ngiyinkunzi yombhemu mina. So lokhu nje ngiyababuka omakhelwane hey bahle impela and bayagqebheza bashanga amatanga ayelo. Kodwa ngiyasaba awazi ngiyasaba hey ngize ngifise ngisho nokuthi umuntu yabo mayihamba nentombi ngisho ukuthi mina ngiyokwazi nini ukuthi ngihambe nentombi kanje ngiyababona bayahleka mhlambe baqabulana endleleni ngisho ukuthi kodwa mina ngangeke ngize ngikwazi ngisho ukubona intombi engifunayo ngoba phela intombi mayithi yahlala eduze kwami even ngisho esikoleni yabo intombi makuyahlala eduze kwami noma mhlambe ilokhu nje uthisha yabo uthisha ke yena mayibhala ebhodini nganginakho ukuthi ngimhlaziye ngimbuke. Kodwa nje intombazana mayahlala eduze kwami angifuni uthisha nakho ingoba wayekude ebhala ebhodini ngihalela ukuyenza lento kodwa ngiyabo ngisaba. Ay wena dokotela lento manje njoba phela sengaye ukulala nezilwane ngiyamhalela impela umuntu ukuthi ke ngizwe umuntu phela manje cause ngempela hayi ngiyawushaya umsebenzi hayi ngiyagibelana ushaya izilwane zonke hayi ngiyagibelana impela hayi bayokubona kwakhalisa ingulube ngempela cause hayi ngempela hayi ngiyagibelana. So into eyisicefe manje dokotela sengiyabona ukuthi njoba sengihlala la elokishini ngizogcina sengirapha yabo wena dokotela sengirapha ngoba senginalento ukuthi make kwathiwa khona umuntu ogezayo nje wesifazane ngimlunguza yabo. So ngempela intombi ngiyayidinga lo dokotela. Shutha hlahle wena into ekulethela ufuna umuntu wesifazane nje. Yebo dokotela ngicela umuntu wesifazane kodwa hayi olindele ukuthi ngizomshela. Ngifuna ukushela nje mina ngifuna nje unginike ucansi nje kwaphela anginandaba. Ngathi noma ngathiwa nje babukeli una 18 kuya ku50 anginandaba nje long mayizonginika nje ucansi kwaphela cause ngempela hayi into ecijile ngiyijikjela into ecijile hayi ukuthi nje ngifuna ukuthi lokhu ngeke ngishela hayi mawukuthi nje khona ongangisiza babukeli ngempela ngalolu daba besacela axhumane naye udokotela Ncekeza akwazi ukuthi anixhumanise nami ukwazi ukuthi ngimthole lo muntu wesifazane cause impela ngizogcina ngirephile makuthi kanje. Ngiyacela bandla ukuthi ningisize babukeli. Nawe dokotela ngiyacela ukuthi ungisize ungifunise umuntu wesifazane oneminyaka nje noma ngathiwa nje uneminyaka emingaka as long nje mayiqala 18 aye ku50 as long nje mayizonginika lokho nje ucala hlahle nje ufuna nje umuntu ozofika avule nje athi ngena mfana mayi ukuthi ngilokho nje ngiqala phansi ngishela ngifuna nje mina mayivela athi asambe isikamereni hayi ke lapho ke hayi ngiyomkhombisa cause ngempela ngiyajikelana impela ngiyajikelana babukeli besacela angisize ongangitholela umuntu wesifazane ozonginika nje ucansi ngiyamcela ngiyamdinga serious please ngiyamdinga serious cause impela lento yokuvukelwa imizwa hayi isicefe kakhulu ongangisiza nje angitholele yona intombi noma oyibukayo le video ofisayo ukungisiza abe ilokho nje abe umnikeli wami nje anginike nihlangane nje ngokushaya nje hawo hlangane nje ngokuthi ngimjijela into ecijile hayi ngingabonga kakhulu babuwele. Hayi mfowethu lesopho uzolithola usizo. Yabonke. Hayi. Okay, no, thank you for watching guys.
na umfana uyazicelela if ekhona umuntu ongamsizi kakhulu ebantwini besifazane angithi uthi awusona isitabane hayi isitabane angisona nje nginkonzo yombhemo ukuthi nje ngiyasaba ukushela yeah no if ekhona abantu besifazane nje uthi akakhetha umfana nje from 18 nje kuya ku 50 ngishisalukazi angasihlaba hawo yeah ngishisalukazi ngasichitha umfana hayi ang-email kule email ezovela la escreenini ang-emailele and then asho nje ukuthi yina icelayo and then ashiye nenumber yakhe shiya inumber yakho ku-email yami ngizokufonela mina angisenayo inumber WhatsApp ayo mina angisenayo inumber ovela uyifonele nje uyangi-emailela bese ushiya inumber yakho nestory sakho bese ngiyakufonela kusebenza kanjalo ke manje yabona ke for some reasons ungena kwi-email yami ilezo vela la escreenini ushiya inumber yakho ushiye nestory sakho mina ngizobela kuwena as soon as possible yeah siyabonga noma uhambe kwi-Facebook uFacebook yawazi kufika ku Messenger ushare message it's fine so kwazi ukungithola through email or through Facebook ilapho uzokwazi ukungithola khona Dokotela Ncekeza ku Facebook Dokotela Ncekeza ku TikTok Dokotela Ncekeza on YouTube 3 places yabonga no siyabonga mfethu ukuthi ufike ushare story sakho yaba ayibonga mina bot yeah kodwa ucabanga ukuthi mhlawumbe udinga ne psycho what ibhedlela lezi ezokuhlanya awudinga uhlolwa awu right uzizwe right ngiright wena dokotela kuyikona nje ukuthi ngiyasaba ukushela yabo makuthiwa nje angiqale ngiyishela intombi angayi kodwa nje mezofika ithi mayithatha hayi ngiyawushaya umsebenzi ngiyawushaya umsebenzi dokotela hayi izolo mfowethu hayi siyabonga ukuthi ufike thank you for watching guys please like share and subscribe siyabonga for your support thank you